We sisibongiwe mina ngiyayiqhenya ngokuthi ngiyathakatha. Uthi ngiyazi ukuthi for sure isitori sokuqala leso sitholayo ngumuntu othakathayo. Kodwa ke ngizoxoxela sisibongiwe. Uthi ngizoxoxela nokuthi ngangena kanjani ekuthakatheni, ngaqala kanjani. Uthi songikhule ekhaya nje kuyikhaya elisebenzisa imithi kulashwa nje ubaba wami wayeyinyanga sisibongiwe. So ekhaya ubaba wayekwazi ukuthi alapha abantu and akwazi ukuthi enze izinto zokuthi nje makukhona umuntu onenkinga noma kuthiwa kukhona hlobo luni ekhaya inkinga ekhona ubaba nje wekwazi ukuthi nje makuqhumisa izulu nje manje aliqhumise manje uthi wengadlali. Uthi wengadlali ngikhulele emsinga nje mina uthi wengadlali kwakuqhunyiswa izulu liqhunyiswe manje lidabuke manje kuphela umuntu manje. And engafihli mase mbulela asho ukuthi enene ekhaya ngizombona uzothula nangempela sibone ethula. Uthi ngakhula and mangikhula ngilokhu ngibona ubaba ukuthi okay udila kanje nabantu but ngesikhathi ngisayingane ngangingayithandi ngoba sometimes wawuzwa utshela ukuthi enene hayi umuntu wakamakhelwane ushonile and uzokwazi ukuthi ubaba wakho vele umbulele. Uthi ubaba so waye umuntu ojwayele ukuthi adayisa imithi lapha edrobheni. Uthe idayisa imithi uthi nje kuyinto nje ekhaya esiphila ngayo kwakuyinto futhi ubaba esondla ngayo leyo. Baba eshadileke kanye noma ku right nje ekhaya engakaze kuze kube nenkinga nje ubaba kwemuntu onenkani ke. Kodwa nje uma wekwazi ukuthi yena kusho ukuthi akwazi ukubekezelela inkani kababa uthi namanje angazi ukuthi wayibekezelela kanjani ngoba ubaba wayenza izinto nje ezinye ezingekho right kakhulu for ukuthi uma wengahlala naleya ndoda. Kusho nje uma wehleli nendoda ithakathayo and azi ukuthi iyathakatha. Uthi ke awuzozwa ukuthi ngijoyina kanjani ke. Uthi ke ngelinye ilanga ke ubaba uyenza ke lezi zinto zakhe. Ubaba makenza lezi zinto zakhe ehlale enami ngoba ekhaya samantombazane sibathathu wengakaze zangishiya. Wehlale khona mina eduze kwakhe ngoba wengenayo umfana ayezomsiza alekelele. Uthi ngisho siyolanda imbuzi noma kuthiwa siyolanda inkomo ubaba wehlale ehamba nami ahambe nama afike ehlathini angifundisa ngitshela ukuthi yabona ke mntanami lo muthi lo umuthi ukuthi wayengifundisa imithi kanjalo mase siyoyikha kanye naye. Uthi sisibongiwe siqhubeka isikhathi ubaba lokho eyenza lento uthi ngize ngikhule nami ngize ngibe mdala mangikhula la senginabo 17 18 abese yangibiza ubaba useyangitshela ukuthi enene kunezinto afuna ukumtshela zona and lezo zinto lezo zimfihlo yala ekhaya. Athi enene mntanami ubaba ke wagula kakhulu nje walala isibedlela wabuya wengasifunda isibedlela wevela abuye azohlala ekhaya. Uthe mase ezoshona wayeseqala ke sengina 17 esengifundisa ke esengitshela ukuthi kunezinto ezimfihlo zala ekhaya zokuthakatha azenzayo and manje ufuna ukuthi kube yimina ozoqhubeka nesikhwama sakhe. Uthi bongiwe yebo ngashokheka kwaba khona ukushokheka ukuthi ubaba ufuna ngiqhubeke nesikhwama sakhe kodwa kwangaba khona kakhulu ngoba phela into vele ngiyaziyo ngikhulu ubaba ngimbona mina ukuthi usebenzisa imithi phambi kwami and usebenzisa imithi emimbi nemihle kodwa nje udominant la ekusebenziseni imithi emibi. Hayi uthi ugeli amtshela ubaba wakhe ukuthi okay nginebhuku engibhale kona izinto la uzofika ulithathe isikhwama sami somnyanga sizothathwa wena ngikunika sona kuzomela wenze kanje. Uthi ke abese ubaba wakhe ngaleso sikhathi athi ke uzoza kufuneka senze ngikucabe ngikwenze ngiqinise ngikwenza izinto ezithile kuwena ukuze ukwazi ukuthi uqine noma abathakathi bethi bagwadla nje ubona mntanami ukuthi ngize ngaguliswa ukugula ngikaze ngishawe umuntu ngomuthi kunezinto ukuze ungakwazi ukuthi uthakatheke nangempela amenze umntwana amgcaba awuzozwa yini. Uthi ke wangicaba ubaba la kwaku awkward and uncomfortable khona ila ubaba kwasekumela ngigcabe khona emtsinsilini. Sanibonani ke ubongiwe lo indlovukazi ngiza nendaba wena uzana nini endlebe yini umtsintsila abangazi na yabona icrack between your bum talks yilapho. Uthi ubaba wakhe wazi wamtshela ukuthi kufanele amgcabe la kwi-crack between izinqa zakhe emtsinsilini. Nangempela kwaba uncomfortable but wavuma nangempela ubaba wakhe washaya uhlanga wamenza waqeda. Uthi ayike kuqedwe ke lapho kwenziwa izinto ezithile engengikwazi ukuzidisclose ngoba bangidisclose ezinye zazo they are too graphic. Wenza waqeda saqeda salala.
Kwadlula isikhathi ubaba ke manje masefuna ukwenza izinto besethuma mina ngoba ubesegula ngithi kakhulu engasakwazi ukwenza izinto besethuma mina. Okay, ngithume ngimenzele izinto makhona iclient ngoba wena ama customer ubaba amaningi ayefika azosebenza kubo kantombazana. Uthi so afike njalo athume nathi hlanganisela umuntu othile into ukuthi hlanganisela abantu nje abazokwenza ukuba abantu abazobulala babeza kuyena, abantu abalokhuzayo inkabi zaziza kuyena, abantu abarobhayo abantshontshayo babeza kuyena. Uthi nje alukho uhlobo lomuntu ngisho isihlobo lesigebengu elalingezi kuyena ngoba ubaba wekwazi ukuyiqinisa igebengu ukuthi noma ngakuthiwa kwenzekalani kuzona angakwazi ukuthi enene isigebengu siphumelele kulento esisuke siyoyenza. Abantu noma kuthiwa nje wayeyileyo nyanga nje yayaziwa kodwa waye private in a sense kodwa babemaza bamaziyo. Uthi kwazi kwashaya isikhathi ke la ubabeshona khona makashona ubaba nangempela ushilo umtshelile uma nodadewethu bayazi ukuthi isikhwama kuthiwa sothathwa yimina somnyanga. Ngiqale ke lapho sengiyaqala nami ngiyasebenzisa isikhwama sika baba ngiyasebenzisa. Uthe ngelinye ilanga nje ngifikele ukuthi okay ubaba ungenzile lezi zinto uthe uyangiqinisa but angikho sure ukuthi ziqine kangakanani. So into kufuneka ngenze into ezongicheckisa ukuthi enene ngiqinile and lento ihlangene nokuthi kufuneka ginqe umuntu phansi. Uthi nangempela la besebenza khona la bedayisa khona umuthi ngoba uyena wesethathe ilokhuzana ichemist lika baba wakhe lokudayisa imithi. Uthi abese enza into ezowisa omunye wabantu abasebenza kuyona leyo ndawo kanye naye amginqa umshaye phansi. Uthi nangempela ngikwenze bongiwe because ngifuna ukutesta manje ukuthi cha nginawo inamandla lento ezazizobaba zaziqiniso even though ngangazi zaziqiniso ngoba ngangizwa kuthiwa kwenzeka imangaliso. Uthi nangempela aqala umama agule lo mama lona agule lo mama lona wethandwa ama customer and wedayisa imithi nje yokwelapha nje eclean. Uthi kodwa ngangifuna ukubona ukuthi imithi kababa inamandla kangakanani. Hayi wagula lo mama. Uthi asikho isifo esasingamphethe. Uthi kodwa makufika esibhedlela ngingatholakala ukuthi uphethwe yini. Uthi kodwa esibhedlela kufika ngingatholakala ukuthi uphethwe yini aphinda ajikiswa abuye. Uthi agule lo mama uthe suka lapho lo mama lo wabe ebola inyawo wabe qhibuka impethu washona. Uthi ngazi lapho ke bonke ukuthi I know ngusosobala hayi uthi ngiyawusebenzisa umuthi la wathi ngiyakwazi ukusebenzisa umuthi ngoba phela kwakumele ngitest isikhwama sababa. Uthi hayi manje noma ubani ofuna ukwenza into embi ngiyayenza nami mangifikele ukuthi okay ufuna ngenza into embi ngiyenza. Uthi kahle nje ngiyathakatha nasegcikeni. Uthi manje inkinga into yenza ukuthi ngize ngigcine ngixoxele bongiwe lento ubaba ayifaka kumina isingenza ukuthi ngimoshe egcikeni. Uthi ingane zodadewethu ziyaphumelela zinezinto ezinhle ezenzekayo kuzona. Uthi mina nginengane eyodwa because odadewethu sesikhulile nabo nginengane eyodwa yomfana and ingane le yami yomfana idla ama drugs. Uthi so ngiyabona ukuthi yami ingane ayilutho but ingane zodadewethu ziyaphumelela. Uthi ngiqale ngaginqa khona la ikhanga genqa ingane kadadewethu ngayishaya phansi. Uthi iyagula ingane usisi makatha ngilaphe ngoba usisi uyazi ukuthi nginemithi ngimloko ngimtshela ukuthi phela uyazi ukuthi sisinyanga yilaphi ngiloko ngizama ngiqamba amanga. Uthi up until usisi wami aze athi enene akhanjweni kuyohlolwa ngoba ngeke ingane igule kanje. Uthi ngimvimbe ngayo yonke indlela ukumkhombisa ukuthi cha angeke akwazi ukuthi ayohlola because asikizwe ukuthi ayohlola. Uthi usisaza gcine ehambile kusho ukuthi makathola uthola ukuthi mina omenza zonke lezi zinto. Uthi uyabuya lapho uyangitshela ukuthi enene mina ngimenza zonke lezo zinto lezo ngimtshela ukuthi ayikho lonto baqamba amanga. Amtshela usisakho ukuthi wena owenza ingane zami ukuthi zibe kanje. Uthi athi ayilutho kulutho. Uthi usisi wakhe wathutha kubo wahamba nezingane zakhe wasala yena ekhaya. Uthi manje lento it's like into eyenza ukuthi manje azagcine esembhalela. Uthi lento imenza ukuthi alokho efuna ukwenza izinto ezimbi ngaso sonke isikhathi uthi akasakwazi ukucontrola. Uthi she doesn't have control over ukuthakatha nokwenza izinto ezimbi zobumnyama. Uthi izinto mangase ngiyibale bongiwe sengizenzile la empilweni nje ngaboshwa izandla nenyawo.
but angikwazi ukuthi ngichaze lezo zinto. Kodwa yazi ukuthi ayikho into obumnyama engakayenzi mina. And ngazo sikhathi ngisemncane, I'm 32. Uthi angikwazi ngisho ukugcina indoda because kwayena umuntu mangithenana naye, mangisengibona ukuthi usengenza isilima ngivele ngimenza intembe or ashone or mhlamba abe ahlanye or abe isilima like akekho umuntu engijola naye ongenza ukubi ongenzekele okubi. Uthi angisakwazi ukuzibamba. Uthi manje angazi ukuthi ngenze njani. Uthi angixoxe ukuthi ningi-advise, ngixoxela ukuthi ngivende out ngikhiphe nje esifubeni ngoba iyangihlula. Uthi angisazi ukuthi ngizoyeka kanjani. Uthi akuyeke ukuthakatha. Ngiyacela ukuthi ninginike advice ukuthi ngenze njani guys. Ikhwama zababa ukuthi kwayimanje ingoba ezingikhuluma kukhona intembe engifuna ukuyenza. Uthi angisafuni. But lento ikhona kumina egazini. Hayi guys, mboniseni umngani wethu udinga usizo. Please don't forget to subscribe on my YouTube channel. Ukuze uzithole shisa. Bonke Ndlovukazi.